Ababukeli bayithumelile imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Angihambisani nalento leyo yokushisa kwezikole ngoba kuphazamisa ikusasa labafundi. Kufanele ngabe bafunda njengamanje unyaka ngoba usuqalile kodwa bakwazi ukufunda ngenxa yokuthi isikole sabo sesicekelwe phansi. Yabona ke umsasazi wami namagumbi ethutyana nayo ayoyenza ingxaki ngixesha cause afaka iminyaka emininzi ingase ke nabazali noko bazame manje ungatshizi but bavala igate but hey abafaka izikolo mana babantu yokusolisa abantu adaze amagumbi ekuthutyana nama ndiyamseni nawo. Izinxushunxushu ngeke zikwazi ukuthi zilungisele inkinga ezisuke zikhona kanye nokusebenzisa umlilo umoshe okukhona ngoba ufuna okungekho nakho lokho akusizi ngalutho. Abazali laba bathinteka kulesigameko babe wrong kakhulu ngoba egcineni kosuku abantu abathintekayo ingane zabo ngabe kuhlale phansi kwaxoxiswa noma befuna insiza isikole esisha. Hayi lokho abakwenza ngoba ingane zizohlala ngeke zisaye esikoleni. Ixazululo azibi khona makushiswa izakhiwo zomphakathi ngoba awukwazi ukuthi hlushwa iguna endlini elilodwa bese ushisa yonke impahla esuka isendlini ngoba khaza uzobusebenzisa ini.